Lezi indaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli naze inohlonze emini nje. My company Medicare was previously contracted by SABS to provide health and risk-related services. I place on record that the Medicare tender has since been terminated. Somabhizinisi ogubuzelwe ngamacala uVusimuzi Khet Matlala wethula ubufakazi phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga kanti udaba oluseyithebeni zekhomishana udaba lwethenda lenkampani yakhe eyayihlomule ngezigidi zamarandi emaphoyiseni. Our regional integration agenda is making progress. The pace of transformation remains slow. Abaholi bamazwe eSADC bahlangene eThekwini engqungqutheleni yama-46 okuzobhungwa kuyo ngeyinselele eyibhekene nesifunda kanti ngaphandle kwase-ICC kuqhubeka umbhikisho oholwa yi-March and March ngodaba lwabokufika. If you look at the murders that happened in this year alone, it goes above even all the murders, all the killings that took place in a place like Ukraine. Izakhamuzi zase-Westbury eGoli zithi le ndawo isifana nesizinda sempi ngenxa yokuphalala kwegazi okungenamkhawulo njengoba sekuphinde kwatholakala abanye abantu abathathu sebebulewe kule ndawo. Ngikubelele mbukeli ngikwamukele indaba zehora lokuqala emini igama lami nguNoxolo uMamtshali wokwamwalihle abanganele imhlophe eqwa kanti-ke ake sibheke ukuthi sikuphathele ziphi namhlanje. Abaholi beSADC babuthene eThekwini engqungqutheleni yama-46 lapho umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ethule khona inkulumo egxile eyinkingeni eyibhekene nesifunda. Phakathi kokunye kweyinselele udaba lokufuduka kwabantu, ukuphepha kwesifunda, ukuthuthuka komnotho kanye nokwakhiwa kwamathuba omsebenzi. While our regional integration agenda is making progress, the pace of transformation remains slow. Our region recorded economic growth of approximately 3.4% in 2025, yet intra-SADC trade accounted for only around 1/5 of the region's total trade. After decades of integration, we have not yet truly and fully unlocked the potential of our regional market. We continue to import too many goods that we could produce within our region. We continue to export, as we heard from our Executive Secretary, raw materials that we could process and beneficiate here ourselves in our region. We continue to procure services from elsewhere that our own people and businesses have the skills and the capacity to provide. Every raw material exported without beneficiation represents value that has left our shores. Sisekulolo ludaba lwengqungquthela abaholi bamazwe eSADC njengamanje ke mbukela isixhumana nomhleli weindaba zezombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje yena ke unkanise eICC eThekwini uzosibeka nje ke sithombeni ngokuqhubekayo. Shandu asikubingelele sikwamukele indaba zehora lokuqala emini ingabe ikuphi ke osekuhlalukile kule ngqungquthela yabaholi beSADC? Sibonge kuwe Noxolo sibingelele nababukeli njengoba usushilo ke umongameli useyivuleleke lengqungquthela ngokusemthethweni ezinye ke izinto ezibalekile umongameli azishilo indaba yokuthi ke kumele kube nenqala sizinda esifundazweni sase Southern Africa jikelele lokhu ke okuzokwenza ukuthi kube lula ukuthi uhwebo kube into ngempela enzekayo phakathi kwalamazwe ayi-16 ahlangene lapha. Lamazwe kufanele ukuthi ekwazi ukuhwebelana ngoba vele amazwe asondelene kakhulu. Utheke uma ngabe ethatha izibalo wakuveza ukuthi naphezulu ukuthi ke likhona ikhono lokuthi ke kuningi okungenziwa phakathi kwawo kodwa ke akwenzeki isizathu inqalasizinda kumbe izinhlaka
ezizosiza ukuthi ke lokho kuhwebelana kwenzeke azikho esimweni ubese ke ephosela inselelo bonke abahambelele enkomfa futhi ke into le iningizimu Afrika njengoba ukhumbula ke uzokhumbula ke noxolo ukuthi njengoba ke ethatha izintambo zokuba usihlalo namhlanje uzoba usihlalo isikhathi esingangonyaka lokhu ke okumnika ithuba ukuthi ekwazi ke ukuqhuba phambili lezi zinto akhuluma ngazo ukuze isifundazwe kumbe isifunda sikwazi ukuhlangana kuzomela kube nezinhlaka ezithize ngenxa yokuthi ke usekhulumile ngazo umbuzo usulandela manje ukuthi ke yini ke yena azoyenza ukuze phela kungagcini nje ngokuthi kukhulunywe kodwa kube nezinto ke ezizokwenza ukuthi lokho kuhlangana kwesifunda lokho kuthiwa i-regional integration kwenzeke inselelo enkulu ke kungahambi kodwa kuphela udaba ke lokufudwa kwabantu enye izinto ngempela ebaluleke kakhulu akusho ke ukuthi abantu ke kuzophela ukuthi behambele amazwe kodwa kumele ukuthi bekwenze lokho ngokusemthethweni abantu ngabe noma basuka eNingizimu Afrika baye emazweni angaphandle kumbe basuka ngaphandle bazo eNingizimu Afrika kuzomele ke izinhlaka kumbe ama systems kube yiwona akwaziyo ukuthi ke ebasize abantu kulokho ke omunye ke umbiko engicabanga ukuthi umongameli ke ukhulume ngawo kakhulu engizwe ekuthiwa kuzothi ke mangabe sekuyiwa esithe kube yinto abayibhunga kakhulu bengagcini nje ngokukhuluma ukuthi kwenziwe kodwa ke kube nokuthi ke kwenziwa kanjani. Sibonga kakhulu ke Shandu ngalowo mbiko ombukelo bekuwumhleli wendaba zombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeche kanti mangabe siqhubekela phambili sisasekuzo lezi zase-ICC ziqinisiwe kakhulu ke nezokuphepha enkabeni yedolobha eThekwini njengoba inhlangano iMarch and March yona ke iHoly March yokukhala ngabokufika abakuleli ngokungemthetho ebheke kubaholi bamazwe SADC ababuthene ICC engqungqutheleni yama-46 yalesifunda ukuzokabanzi ke ngalokhu manje sesixhumana nentatheli ke ye-SABC uAyanda Mhlongo uzokhumbula kombukela ukuthi njengoba nje ke kuhlangene labaya abaholi beSADC abalaphana ke ICC yilapho kusuke kubhungwa khona ngeinto ezahlukahlukene kuke kwaba khona ke imbiko eshoyo ukuthi ke ngathi impela ke umholi weMarch and March kanjalo nabanye abazobe bebhikisha ukuze phela nabo bedlulise uhlu lwezikhalo zabo noma kube khona abakwedlulisela ke kuleli thimba nakulabaholi ke baSADC abahlangene ke lapha ya eICC zaqiniswa ke ezokuphepha ke lapha ya eThekwini ngaphandle kwenzelwa khona lokho ukuthi nje ke kube nesiqinisekiso sokuthi ke yonke into ihamba kahle njengamanje ke mbukeli ake sixhumane ke noAyanda Mhlongo onkanise khona naye lapha eICC Mamhlongo asikubingelele futhi sikwamukele ezindabeni zasemini sicela nje ukuthi usichazele yini abaholi beMarch and March abathi bafuna ukudlulisa kubaholi Ayike mbukeli sixolise nje uAyanda ngathi nje kunenkinga zophixihixi sokuthi nje ke sixhumane mbukeli kanti ke mangabe siqhubekela phambili Usamabhizinisi uVusumuzi Cat Matlala wethula ubufakazi kukhomishana kaMadlanga namhlanje ukuthola kwakhe ke ithende emaphoyiseni kwenkampani yakhe iMedicare 24 ngokunye isithangami sekhomishana egxile kukho Chair, when you postponed the appearance of Mr. Matlala, it was for the 1st of September. Mr. Matlala then presented himself in his criminal trial, and the judge set out a program for that particular trial, which impacted the intended date of the 1st of September. uVusumuzi Cat Matlala ubehlelelwe ukuba buye ngaphambi kwale khomishana ekuqaleni kaMandulo kuwo lonyaka kepha kwasekwenziwe inguquko ngempelasonto njengoba bese vela namhlanje kanti nakusasa uzophinde abe khona kulesi sithangami. I'm an adult businessman currently incarcerated as a remand detainee and awaiting trial. The facts deposed in this affidavit, save for where otherwise stated or indicated, are within my personal knowledge and are, to the best of my belief, both true and correct. I confirm that I was served with a notice in terms of Regulation 10(6) of the regulations of the Commission, and therefore I depose to this affidavit in response to the notice referred to herein.
Matlala uchaze mayelana nokuthi yalithola kanjani ithenda labakozidlodla inkampani yakhe iMedicare 24. My company Medicare was previously contracted by SAPS to provide health and risk-rated services. I place on record that the Medicare tender has since been terminated. As already alluded to above, I'm currently facing a criminal charge which is pending before the Specialized Commercial Crimes Court with respect to the Medicare tender. In light of the current pending criminal charges referred to herein, I'm unable to comment further on this matter in that I do not wish to give evidence that may lead or self-incrimination, and therefore I claim the privilege against self-incrimination. Matlala uyaqhubeka nokwethula ubufakazi. Kanti ke mbukeli mangabe sibuyela ke odabeni lwase ICC lapho okukhona khona amalungu eMarch and March abhikisha lapha ngaphandle sesixhumana ke nentatheli yethu uAyanda Mhlongo. Mamhlonge asikubingelele singethembeka ukuthi sesiyaxhumana kulokhu. Engabe yini elindeleke ukuthi abaholi beMarch and March bafuna ukuyedlulisa kubaholi beSADC? Umbukeli cha uphixixi impela hayi uyasiphazamisa kodwa ke soqhubekela phambili. Izakhamuzi zaseWestbury eGoli zithi le ndawo esiyifana nesizinda sempi ngenxa yokuphalala kwegazi okungenamkhawulo njengoba sekuphinde kwatholakala abanye abantu abathathu sebebulewe kule ndawo. Umthelela ke omkhulu wokuqhuma kwesibhamu eWestbury udlame lwamaqembu ezigelekeqe. Amaphoyisa eGauteng aphansi aphezulu athungatha abasolwa abangaziwa kulandela lesigameko sakamumva esiphethe ngokubulawa kwabantu abathathu eWestbury eGoli. Izidumbu zabesilisa ababulewe zitholakale egumbini lokugezela kwelinye lamafulethi eduze lapho bekubanjelwe khona umkhuleko wokulwisana nesihlava sodlame lwamaqembu ezigelekeqe kule ndawo. We have given so many memorandums. We have engaged with former Minister of Police Bheki Cele on 2 occasions at the same grounds. We have met with Premier Makura, we have met with MECs, and nothing has happened. Izakhamuzi zithi sezihlala ngokwesaba kule ndawo njengoba namaphoyisa engenawo umkhondo wembangela yalokhu kubulalana. We realize that we are in a war zone. Westbury is a war zone. And people make so much of genocide anywhere else in the world. If you look at the murders that happened in this year alone, it goes above even all the murders, all the killings that took place in a place like Ukraine. Amalungu omphakathi athi asephila lubhojozi asaba ukukhuluma obala ngodlame ngenxa yokwesaba ukuthi kungase kube yiwona azolandela ukuba yizisulu. Mbukeli sathi qhu eyitolo sizobuya nezinye indaba ngemva kwekhefu. Mlondi testing, Mlondi, can you hear me? Yes, mama, ngiyakuzwa kunjani? Oh, siyaphila bhuti.
Sikubingelele siphinde sikwamukele ke mbukeli mangabe usanda kungena sikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Njengamanje ke mbukeli siphonsa intambo lapha ya ICC ku Ayanda Mhlongo. Uvuna manga yakuko ulungiswa ngesenzo sakho wemfaba phula mlanja uvuna manga asibingelele sila emashini aholwa iMarch and March okuyinye yama-organization esiwaziyo ukuthi alwisana nabokufika abangekho abakulelizwe ngokungemthetho. iMarch and March ithe ihlanganeke namhlanje ukuzwakalisa ukukhathazeka kwabo kanye nabanye abantu baseNingizimu Afrika abamele mayelana nodaba labantu bokufika abangene ezweni laseNingizimu Afrika kungangemthetho. Lokhu kwenzeka nje njengoba sazi ukuthi ke ICC budebuduze nala esikhona kuhlanganeke omongameli bamazwe ase-Afrika nalabo bezodingida khona ngezinto ezithinta izwekazi lase-Afrika. Kwimanje ke asixhumaneke nomunye ke umholi la ukuzozwa ukuthi ke yini abaletha lana nekutheni iMarch yabo bayihlanganise nalolu suku la omongameli behlangene khona la e-ICC. Sisibonga kakhulu isikhathi sakho nawe uma ube ingxenye yale March niyithime ukuthi ayihlangane ne-SADC summit kungani? No, mina nguSihle Spithi from Ikwanele Foundation and siyithime ne-SADC because abaphathi ama-leaders wase-SADC akhona la eSouth Africa thina sithi abantu benu bathatheni niyalungisa amazwe wenu nathi nisiyeke silungise iy'nkinga zethu zala eMzansi bese-ke siyavakashelana masekulunge konke. More especially thina sikhulumela abafundisi ukuthi baningi abafundisi bangaphandle abayenza imigilingwane la eSouth Africa abaseNigeria abayonke indawo. So thina sithi sicela bonke labafundisi abaseNigeria, abaseCongo, abaseGhana mabaye emazweni wabo bayoprofesaya khona sihlekela bazokhona ukulungisa amazwe wabo. Mangangena nje lapho ngibuza ukuthi-ke abanye bangathi laba abathi iNingizimu Afrika ingxenye ye-South Africa ingxenye yezwekazi lase-Afrika ngakho kufanele kube khona ukusebenzisana phakathi kwamazwe. Mhlawumbe ukuphawula kwakho-ke lapho sisihle ukuthini? Mina ngithi mabahambe bayoprofesaya emazweni wabo khona bazokhona ukuletha ama-solutions for ama-presidents wabo. Angeke ukuthi bonke abafundisi bazoprofeselaya la eSouth Africa and our country is turning into a dump. No, mfundisi hamba ezweni lakho uyolungisa izwe lakho uyoprofesayela upresident wakho maselungile sovakashelana. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Omunye kwabaholi bala kule mashi ehlelwa inhlangano iMarch and March nala abazodlulisa uhlu lekhalazo njengoba omongameli bamazwe behlangene nje la e-ICC ukuzodingida inkinga ebhekene nezwekazi lase-Afrika. Ngithatha intambo ke ngibuyiselekile kulo. Sibonga kakhulu ke mbukelo beku Ayanda Mhlongo usibikela ngaphandle siyababona bayahamba lapha emgwaqeni lapho khona ke imashi ye-March and March. Kanti ke mangabe siqhubekela phambili inyanga eyaziwayo ukhetha ukuthula Ncayiyana osolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni kwelungu lophiko lwentsha lwe-ANC kanye namaphoyisa amabili omkhandlu dolobha iTheku ufake isicelo sebheyili enkantolo eMantshi yase-Hammarsdale namhlanje ukuzwa kabanzi lolu daba. Njengamanje mbukela isixhumana nentatheli SABC uMlondi Hadebe. Mlondi, sikubingelele indaba zasemini yini le okulindeleke ukuthi kivele enkantolo namhlanje njengoba uNcayiyana esefake isicelo sebheyili nje namhlanje?
Asibingelele kumlaleli esekhaya kanti singakusho ke nje noxolo namhlanje usukuna namhlanje ukuthi ke uNcayana uqale ngokuthi afake incwadi noma iAffidavit lapho ekhombisa khona ukuthi ke ufuna isicelo sebail ufuna inkantolo imdedele ngebail kanti akushoyo okubalekile ukuthi ke kule yena akawazi lamaqala kanti futhi ke uyaphika ukuthi ke wena waba ingxenye yabantu abenza itulo lokuthi ke kubulawe laba bobathathu kodwa ke esikutholayo ke noma akushoyo uthi yena uma ngabe leli cala seliqhubeka seliqulwa uzoveza kabanzi ukuthi yena akazani naleli cala kanti uthi ngesikhathi kwenzeka leli cala yena wayengekho esifundazweni saKwaZulu-Natal wabe eseFree State ethola ukwelashwa khona lapha eFree State wathi mayiseqeda ukuba seFree State waqhubeka wahamba eGauteng emzini wakhe oseGauteng kanti ke ukubalekile noma ukuvelayo ke ngasohlangothi nombuso umbuso namhlanje umshushisi uLawrence Gcaba uveze ukuthi ke uNcayana ukwazi kahle kamhlophe ukuthi kwakwenzekani ngoba kusukela ngalesa sikhathi ngaphambi kokuthi kwenzeke leli cala yena nonkosikazi wakhe babe behlala ngokwehlukana ngenxa yokuthi kunenkinga phakathi kwakhe kwabo bobabini kanti ngizosuka nje sithombeni kuze mhlambe ke niyabese balalele ekhaya babone ukuthi ke amalungu eANC Youth League akhona lapha kule ndawo kanti ke okubalekile ukuthi ke lapha yana ke uGcaba uNcayana wabe ehlukanisile nonkosikazi wakhe behlala ngokuhlukana esola uMadonsela ngokuthi ke uyena osenobudlelwane nonkosikazi okwenza ukuthi ke kube nzima kakhulu ebudlelwaneni bakhe nabe yena waseqasha private investigator ukuthi bamphenyele ukuthi ke ngabe unkosikazi wakhe ubani lo athandana naye wathi mayise emthola ukuthi ngobani athandana nabo wase ekha itulo lokuthi ke akabulawe uMadonsela kodwa ke ngebhadi noma ke ngenkathi kwenzeka lokhu uMadonsela wabe ehlala noThamsanqa Gcaba okwenzeka ukuthi ngesikhathi befika okokuqala bafika babulala uGcaba ngesikhathi befuna babulala uGcabashe ngesikhathi befuna ukubulala uMadonsela bathi masebebuyela okwesibini ngemuva kokuthi sebetholile ukuthi ke babulala umuntu oronke babuyela ngesikhathi sebethole neroster yakhe yasemsebenzini bafika ngesikhathi ezolandwa uzakwabo uThusi nokwathi ngesikhathi bamdubula ekanye noThusi ingakho ke sikule ndawo sikuyona kanti salindele ukuthi ke sizwe ukuthi ke umbuso uqhubeka uthini ngokuphikisana nesicelo sakhe uNcayana sebail asibisele izitambuka kwestudio. Sibonga kakhulu lo mbukeli bekumlondi Radebe ubesibikela eseHammersdale KwaZulu-Natal. Selihlahlisa lo mhlazi ngama-31 kwephezulu icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa emva kokuthi abameli bebe nokungavumelani njengoba bekulindeleke ukuthi kubizwe ofakazi ababili abangatholakali. Umshushisi ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uAdvocate George Baloyi utshele inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi ofakazi ababili obekulindeleke ukuthi bazokwethula ubufakazi abakatholakali kusazothatha isikhathi ukuthi batholakale. I confirm that regarding the two witnesses, Captain Mutwedi and Captain Tetwa, on Friday in the presence of Advocate Mumalo, we did call Captain Mutwedi, but there was no response and we haven't received any feedback from him. Regarding Captain Tetwa, she cannot be available earlier than the 31st of August. Ijaji libuza ukuthi uma kunjena kuzokwenziwa kanjani njengoba uadvocate Zithulele Nxumalo bekulindele ukuthi aqhubeke nokupheka ngembuzo omsola wesithathu uMthobisi Mncube kodwa imibuzo yakhe incike kakhulu kulabo ofakazi abangatholakali. Frustrating, my lord, to call police witnesses. That is why I was seeking assistance from my colleague Advocate Baloyi to assist me with securing these two crucial witnesses for purposes of my questioning to this witness, Mr. Mncube. Ijaji lithe ngoba abameli nabashushisi abakwazi ukuxazulula lolu daba lofakazi uyalihlehlisa ke icala ukuze bazilungiselele. The matter will then be postponed to the 31st because you can't resolve it amongst yourselves. 31st of this month, okay? Mbukeli sathi qhu etolo kanti ungabe sibuya sobe sesikuphathele umhlahlo wesimo sezulu wena nje ungayindawo.
Mlalisi sibeka lapha bese kuphathele zona emini hlangabezos kwethu Magamanxi ihora lesihlanu ntambama neindaba ngolwimi lwesiNdebele. Thina ke siyabiya nezinye ngelesikhombisa kusihlwa okwamanje nje ube nosuku oluhle usali kahle.